Umengameli wophiko lwabesifazane ku-ANC uBathabile Dlamini ubonge kakhulu ku-ANC ngokuhlonipha umama uCharlotte Maxeke. Siyabonga ukuthi i-National Executive Committee eholwa uPresident Ramaphosa ithathe isinqumo okokuqala i-ANC i-celebrate umuntu wesifazane. Umengameli wophiko lwabesifazane uthi wayenesibindi uMaxeke njengoba ashaya phansi ngonyawo uma ebona kuvalelwa abantu besifazane ngaphandle. President uCharlotte Maxeke washo ukuthi no, le nationalism esikhuluma ngayo ayiwafaka amakhosikazi. So na today siyaphinda futhi we are a rainbow nation. uBathabile Dlamini unxuse amalungu enhlangano ukuthi azehlise axoxisane ngeinkinga ezikhona nokuyinto abengayijabulela umama uMaxeke. ISANCO esifundazweni iphefumulile naye ngomama uMaxeke ongasekho. Ebengahlali ku-office ze-ANC ebengumhlali apho i-constituency yethu sikhona singumuntu wabahlali. Mongameli sizowuthi kuwe apha xa sewukhona asina confusion apha e-Eastern Cape in terms of i-alliance. SANCO sithatha inxaxheba kuzo zonke i-programs ukwenza lo mbutho kaMaxeke ubheke phambili kwi-program owayiqalile ungabuyi umva. Uphiko lwentsha i-ANC luthi umama uMaxeke uyingqalabutho eyasebenza omkhulu umsebenzi ilwela amalungelo abantu besifazane. She was a communist, a unionist, a grounded revolutionary who was not entangled into the squabbles of dismantling this movement. uCharlotte Maxeke wazalwa ngomhla ziyikhombisa kuMbasa wango-1874 washona ngomhla ziyishumi-nesithupha kuMfumfu wango-1939. Ungomunye wabokuqala ebantwini besifazane abamnyama abathweswa iziqu ze-BSc Science eWilberforce University nokuyilapho ahlangana khona nomyeni wakhe uMarshall Maxeke. Bobabili babekhona ngenkathi kusungulwa iSouth African National Native Congress ngo-1912 neyagcina isibizwa nge-African National Congress. Phakathi kwezinto ahlonishwa ngazo kwashintshwa igama lesibhedlela iJohannesburg General sabizwa ngeCharlotte Maxeke Academic. Gama lamakhosikazi wathinta abafazi. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.